Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu kanjenge phuthu kumatshitshi qomane. Bathi mfane empane semncane ontanga bathi diabetes mdalanti cha, ingane ehlaza cwe. Ufunza baphathi bezonqamela lo delishele bathi intombi zimdonsa ngantshebe. Zithi muhle webhuntsubhuntshu. Umuhle umatshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke uyabingelela umfowethu uthi ke ngishele intombi last week sanikana inamba. Hayi ngalinda ngaze ngayifonela ngakusasa ntambama. Very good. Kufanele ngikuncome mangabe uyinsizwa ekhombisa ukuthi iyalalela. Very good, ngiyakuncoma lapho kuleso senzo sakho ngoba ngenhlezi ngisho ngithi uma inamba uyithole namhlanje kwintombazane ungayifoneli namhlanje. Ungakwenzi lokho. Uzifonele nini? Kusasa. Yabona mabu usifonela kusasa. Noma uthanda uyifonele phambi kwakusasa kuya ngawe ukuthi uzithemba kangakanani. Yabo. So awumfoneli namhlanje umuntu umfonele nini? Umfonela kusasa noma phambi kwakusasa kukwena. Nakhona umfoneli nanoma ingasiphi isikhathi. Kunesikhathi ekufanele umfonele ngaso. Like umfona from 6 kuya ku9. Umfona between lapho. So ngamanye amazwi awuzumfonela ngo1, awuzumfonela ngabo3, uzumfonela nini? Ngabo6 kuya ku9. Kuleso sikhathi leso ungamfonela ngo6, umfonela ngo7, +7, ngo8, nakhona u9 usuke usuthanda ukuba late, yabo, but awazi ukuthi umfonele ngo10, yabo. Indaba umqeqeshi ngamfoneli ngo3 noma ngo4. Yabona umuntu ngabo3, ngabo1, ngabo4, umuntu usuke esabhizi nento zakhe. Mhlawumbe usesikoleni omunye, mhlawumbe omunye usemsebenzini, mhlawumbe umunye ubhizi ngento zakhe, but mangabe ukhumbule phela ukuthi akakabi intombi yakho, yabo, that's why ungeke umfonele noma ingasiphi isikhathi. So kanti mangabe umfonela from 6 kuya ku9 ngaleso sikhathi amathuba amaningi usuke esekuqedile akwenza. Let's say umfonela ngo7 noma umfonela ngo8, amathuba amaningi usuke sebuka iTV lapho, usuke sezenzile into zakhe, usuke serelaxile, yabo. So amathuba amaningi mawumfonela uzokwazi ukuthi umthole, but mawumfonela ngo1 amathuba amaningi uzokwazi ukumthola. Umfonela ngo10 uzobeselela, yabo. So kufanele uzazi lezi zinto ngempela ngoba ziyakusiza nakhona ungazithola intombazane isikuziba noma isikublock ungazi ukuthi ikublokeleni, yabo. Kodwa ke uthi ubafo-ke hayi ngalinda ngaze ngayifonela ngakusasa ntambama. Sabe sesihlela usuku lwange-weekend ngoba iyasebenza evikini. Ngiphinde ngikuncome lapho ngoba yabona uyakhombisa ukukhula wena. Ukhombisa ukukhula ngokomqondo, hayi indaba ukuthi umuntu aspend isikhathi esiningi efonini ajabulela ukuchacha nentombazane kuyabe ekugcineni siyamziba isiyamblock, yabo. So hlela usuku nomuntu nikwazi ukuthi nibonane. Ngihlezi ngisho ngithi yabona umuntu mangabe la eduze kwakho usemathubeni ukuthi umqabule. Umuntu mangabe la eduze kwakho usemathubeni nokuthi njani mhlabe, yabo. So kubalekile ukuthi uhlele naye usuku nikwazi ukuthi nibonane, ungaspend isikhathi esiningi efonini, umshele efonini ubigwala efuneka kuleyo nto. Nakhona ngiyakujabulela ukuthi uthole umuntu osebenzayo, yabo, umuntu oyazi ivalue yemali. Nakhona umuntu phela egcine nofuna umuntu ongeke ethi meyibuka wena abuke imali, umuntu ozohlezi ufuna imali wena. No, ufuna umuntu ozothi meyibuka kuwena abuke ikusasa, yabo. So ingakho ngithi kufanele abantu bazi, umuntu ufanele ukwazi ukumfunda ukuthi uhlobo lomuntu yini inhloso yakhe ngawe, yabo. Mangabe ukuthi uzifunela imali kuwena nawe mawukuthi umzimba wakho uyakuchaza lokho kuphela ongafuna kuyena. Kufanele umuntu onjani understand ukuthi hlobo lomuntu yini ayifuna kuwena. Understand kanjani ngezenzo zakhe. Izenzo zakhe kufanele uziqaphela, ayikho enye into. Izenzo zakhe ngeke ungakulalela kusho, but isikhathi esiningi izenzo izona ezo number 1. So uthi ubafo-ke lufike-ke usuku sibonane, hayi kube mnandi kuleso sikhathi sindawonye, size sihlukaneke singabantu abathi bazokhuluma i-way forward ocingweni. So i-way forward ocingweni angi-understand, mhlambe usho ukuthi mhlambe nizophinde nibonane nini angazi, but i-way forward befanele nikhulume khona lapho nisandawonye. Okay, mhlambe singakwazi siphinde sibonane nini, yabo.
ubeza ukutshela yena mhlambe ngoLwesithathu uzobe off noma nini yabo, but beningakwazi lo way forward ukuthi nikhulume kuphi ngaso leso sikhathi nindawonye yabo, uzama ukunciphisa lesikhathi ukuthi nispend isikhathi esiningi efonini ni-chat, ngoba njengoba ngisho ukuthi ekugcineni khona ozibe khona ogcine ngasaphenduli yabo, khona ogcine ngasaphenduli, khona ogcine semzibo omunye. So mangabe kunjalo izinto egcine ngasahambi kahle. So leyo forward bengayikhuluma leyo sikhathi kuyadependa ukuthi umuntu kuphi. So khona umuntu ongakwazi ukuthi nibonane naye like every week, noma omunye ningakwazi ukuthi nibonane naye njalo mangabe kuphela inyanga. Kuyadependa ukuthi umuntu kuphi, ukuthi kangakanani kuwena, khona phela imali edingakalana yabo. So uthi umfowethu ke uma okay ubethe sindawonye size sihlukaneke singabantu abathi bazokhuluma way forward ocingweni. Uma ifika endlini ingibingelele ku WhatsApp, ingazisi nokuthi ihambe kahle. Well, very good, very good. Yabona ukukhombisa ukuthi intombazane njani igcwele ngawe, that's why ikwazisa ukuthi ihambe kanjani, but ukhumbuleke. Yabona mangabe kade uhlangane nomuntu nentombazane mangabe senihlukana, khumbula ukuyitshela ukuthi ungaziseke noma ungithinte mangabe usufikile kini ungitshela ukuthi uhambe kanjani. Uyishiye nalo magama, uyitshele kanjalo yabo. So lapho uyithosa umthalo uthenze njani kube iyona ebuyela kuwena yabo. So kubalekile lokho, uyitshele nje ukuthi ungaziseke mangabe usufikile kini ungitshela ukuthi uhambe kanjani yabo. So uma esihlukeneke nawe sihambile yafika kubo, mhlambe ayikuthinti, mhlambe yangena WhatsApp yambona online but uyayithulela. So excuse, akusho ukuthi wena uzothatha ifoni yakho umfonele noma uzomWhatsApp usufikile uhambe kanjani, cha. Remember ubutheni akwazise mangabe sefikile. So njobe online mhlambe sekushawa online but uthula, nawe ethula kanjalo mzibe kanjalo ngoba ubumtshelile wathini akwazise mangabe sefikile. So njobe ethula, it's not like usekhohliwe, uyakhumbula kahle. So ke ukuze umkhumbuze ke mangathi ukhohliwe fanele uthule naye, mhlawumbe uzozibuza ngawo ukuthi awu wathula kade sindawonye, akhumbula ukuthi ubutheni akwazise mangabe esefikile. Kubalekile mfowethu ukuthi ke ungathi umuntu uthe akwazise kodwa sekuwena futhi ogijima uyamfonela usufikile uhambe kahle, cha. Wena kufanele kubuyena ozinjani ubuyela kuwena yabo, hlakanipha njengensizwa. Uthi ke umfowethu ke uma efika endlini ibingelele ku WhatsApp ingazise nokuthi ihambe kahle, nami ngiphakamise elokwenamela ukuba nayo. Futhi uthi umfowethu ke uphakamisani elokujabula nayo, hayi nkosazana ngikujabulelile ukuba nawe, ngichazekile nje indlela umhlaba obuka ngayo, reasoning yakho nje ingichaze kakhulu. Uthi usho njalo umfowethu mangabe ethi ngiphakamise elokwenamela ukuba nayo, ebese iphuma ku WhatsApp ngilale nami, ebese ngize ngifona ngakusasa la go-7. So ayikho inkinga, but fanele ukhumbule kufoneni kwakho ukuthi phela kufanele umfonele everyday ngobani akakabi intombi yakho yabo. So akufanele wenze ngathi usune responsibility manje ukuthi no kufanele umfonele everyday. No, ungafona namhlanje sasa kusho ukuthi kufanele uphinde umfonele, ungadlulisa usuku kanjalo yabo. Nakhona phela kufanele uze too hard yabona, into mangabe uyenza mawala igcina iba nomphumela ongeke uzokujabulisa yabo. So uma even namanzi mangizibonela ngamanzi, uma waphuza amanzi ngenkomishi uba right, but mangabe uzothatha 25 liter agcine sekubulala. Nokudla nakhona muzodla usuthe kahle uba right, but mangabe uzodla ibhodo lonke uzoba nenkinga yabo. So awukakabi i-boyfriend yakho kanye indoda yakhe noma isoka lakhe yabo. So uyena ophetheni ukhiye ukuthi ke mangabe sifuna nibe exclusive fanele akwazise yabo. So asikakabi khona isidingo sokuthi umfonele kunini every day like uzofona namhlanje ufone kusasa ufone phambi kusasa, no.
yabo. So uzamawala mangabe wenze njalo. So mangabe uzamawala isikhathi esiningi izinto azihambeli kahle, yabo. So uthi ke umfowethu ke ngilale nami ebese ngize ngifona ngakusasa la go 7 p.m. Ithi kimi isandla icela ngibuye ngiyifonele. So uma umuntu umfonela bese ethi let's say uyamfonela bese ethi hayi ngisabhizi ngicela ubuye ungifonele, noma mhlawumbe uyamfonela hayi ngisabambekile whatever, but ethi ngicela ubuye ungifonele mangikwazi ukukhuluma manje noma isiphi isizathu. So kuwumsebenzi kabani, kumsebenzi wakho ukuthi wena wenze njani, umtshela ukuthi hayi ayikho inkinga ngicela ungazise mangabe usu right khona ngizokwazi ukuthi ngenze njani ngikufonele, yabo. So wenze njani uma wenze njalo ukhombisa ukuhlakanipha, ngoba ngeke uhlale phela ulinde uthi hayi 30 minutes manje usuphelile 30 minutes, hayi for sure seqedile lento ayenzayo uthi mfonele bese yalibamba hayi ngisabhizi ngicela uphinde ubuye ufone, ulinde omunye 30 minutes alisabanje noma hayi angakaqedi, yabo. Ngeke uphile leyo mpilo. That's why umtshela ukuthi akube uyena wenze njani okwazisayo mangabe seqedile khona uzokwazi ukuthi wenze njani umfonele. So umuntu mangabe ke egcwele ngawe noma ekuhlonipha uyakwazi ukuthi wenze njani abuyele kuwena akwazise. Ziningi indlela zokwazisa umuntu, either uyakufonela yena back mangabe ethame nayo, noma uyakufonela kuthi ngicela ungifonele, noma uyakubhaza noma uyakuWhatsApp. Ziningi indlela, yabo. Umuntu mangabe njani ezimisele ukuthi abuyele kuwena. Let's say okay kodwa ke siqedile. So uthi umfowethu ke ithi kimi isandla icela ngibuye ngiyifonele. Ngithi ke mina ngicela yona uma esiqedile ivume. So understand mangabe uthi ucela yona mabe siqedile ivume, understand ukuthi mawuthi ivume, or mhlawumbe ubuqonda ukuthi ikwazise angazi. So bengangcono ukubusho kanjalo, ngicela ungazise mabo sonjani usuqedile khona ngizokwazi ukuthi ngikufonele, yabo. Kodwa ke uthi mfethu kwaze kwaphela olangakusasa ingabuyelile kimi. Manje ngithi awungicebise la ngiyifonele, cause iseyintsha lento, nami benginovalo lokubukela phansi amava emva kokuperform kunjeya okwayishiya nayo incumile. So as long as ungakayihlabi mfowethu leyo performance fanele uncome kakhulu, yabo. Kodwa ukuthi mfowethu ke ngifona umqeqeshi noma ngilinde ukuthi ize ingibhaze ongenani, so ayivala lapho kumfowethu. So uma umuntu umtshelile wathi ebuyele kuwena, then akabuyeli kuwena, let's say luyaphela usuku azange abuyele kuwena njengayo le ntombazane, yabo. So nayo iyazi la ihleli khona ukuthi enze njani, kufanele ine responsibility wenze njani ukuthi ibuyele kuwena. So akusho ukuthi wena umuntu mangabe engabuyeli kuwena sekufanele uphinde umfonele hawo ngithe ungithinte nje masuqedile wangabe usangithinta ethi mhlawumbe ungena WhatsApp yambona ukuthi online uyithulela akasakwazi uyithulele nje, yabo. So kufanele uthule na umbuke, yabo. Let's say kufanele unikeze iProd yabantu, let's say bukhuluma naye namhlanje, so wathi uzokwazisa, then laphela lolu suku lolu namhlanje engakwazi esile, kusasa thula nje uthi nya engathi awukho, naphambi kwakusasa wenze njani uthule uthi nya engathi awukho, and then ngalolu yasuku longo lesithathu usungamfonela ke nakhona umfoneleni wakhe hayi ukuthi uzomthethisa ekuthenini uthi hayi wagcina uthe uzobuyela kumina wangabe usabuyela kumina yini manje. Cha, uyafona nje ngoba usubonile ukuthi hayi nangu uyathula phela kodwa sekuphela nesonto, yabo. So naye kungenzeka mhlawumbe indlela akutesta ngayo leyo, ngaphela amantombazana amanye ayathanda ukuthi akuphonse phezulu, futhi na not ukuthi amanye, almost wonke ayathanda ukuthi akuphonse phezulu, akuphonse phansi, akuphonse eceleni, akuphonse le, just ukubona ukuthi wakhiwe ngani, uyindlu yodaka noma uyindlu yoplastic noma uyindlu yakhiwe ngestin, hlobo luni lwendlu lolo yilona. So mangabe
Ayenye intombazane uzoyisendela imessage uthola ukuthi online uthola ingakuphenduli. So ifuna ukubona uzophenika usende enye imessage yini wangiziba manje yini othulelani yabo lonke lelo hlobo lensizwa lingafunakala. So umuntu mangabe usenda imessage you wait up until leyo message izinjani iphenduleke. Awukwazi ukusenda enye imessage phezulu kwenye imessage engakaphendula ngoba kuyakhombisa njani awuzihloniphi. So bengaso njalo mfowethu njoba ekuzibile awumnike a period of 2 days uthe nje uzibukela nje na because naye kufanele umnembeza wakhe umkhumbuzo ukuthi hayibo lo muntu ngagcina ngithe ngizobela kuyena nangesethula yabo nakhona uzobona ukuthi hayi mangabe ngikhombisa ungamhloniphi lo muntu uyazihlonipha yena yabo. So ngeke lo edansele sami isiginci njengathi ngani yabo. So ngiyacaza kulo period ya 2 days naye uzobona ukuthi hayibo phela umuntu mangabe egcwele ngawe uyayefuna naye ukuthi njani ungamlahlekeli ungahambi yabo. So lo 2 days ngiyacabanga ukuthi enough ukuthi njani I respond umtshela mhlawumbe sethi hey noma sekusendela message esho something yabo but ngathi umuntu uthe uzobela kuwena and wena ukala isikhathi bese uthe uzobela kumina yini manje usuyamthethisa cha yabo ngoba mhlambe ubesabhizi noma besabambekile noma besadla sonke lesikhathi lesi yabo. So you wait fanele ufuma ngabe insizwa ukwazi ufuna ukulinda njoba ngisho kufanele uzazi zonke lezi zinto ungavumi intombazane mangabe iphonsa phezulu nawe ugxumie phezulu ithi gxuma ithi gijima no umuntu mabe gijima fanele umbuke nje khona ezobona ukuthi hayi uyinsizwa nawe njani enamasende elengisila udansela isiginci sakhe noma kanjani. So ngiyathemba ukuthi angizwa ke mfowethu and uzokwenza ngendlela efanele. So mangabe unesifiso sokuthi uzombona kamqeqeshi wensizwa ungangibhalela ku Facebook Facebook ufike usesha qeqeshi wensizwa khona ipage lapho lensizwa ufike ungithinta khona noma khona lapho futhi kwi-page khona inamba ya WhatsApp singakwazi ukukhuluma WhatsApp mawuthanda ungifonela kuyona lo number mawuthanda ungangithinta kwi-email elengizoyishare kuyona le video yabo. So ke ku Facebook isikhathi esiningi ke ngihlushwe igenge lencane obuya isend inqaba ama message ngithi ngiyawafunda ngicine nami sengiphelelwa amandla. So ke kube ngcono mangabe uzongibhalela kuphi kwi-email noma ku-WhatsApp noma ufone ke yabo kuya ngawe ukuthi isimo sakho siphuthuma kanjani. So ngiyathemba ukuthi ke mfowethu uzokwenza ngendlela efanele nazo.